Shuthina sithenga imbuzi sithengela nini imbuzi thina. Sithenga imbuzi sithengela nini efuseko lempana bhekisa ikhanda phezulu tshela abantu ukuthi ubani wakabani ifuna imbuzi yami. Ubani wena mfana? Ngowabani? Sendele nje ngathi ngiyayazi le nje ngathi ngiyazi. Lo mfana nakuyena umfana kaBhebhe. Umfana kaMhlongo lo thengisa ithumbu lapha ngasekhona Bray. Umfana kaMhlongo lo. Umfana nyamazi. Lento baba ngimthengi ngimkhonze kanjani baka lo mfana lona. Mina ngilahlekelwe imbuzi zami ke manje uBhebhe yazala mina ngilahlekelwe imbuzi zami. Ngihamba ngegoli imbuzi yazala ikhanda phezulu ubani wena mbuzi silele imbuzi ngowabani before ngena endlini ngidonsa into yami ngiqonda ngikhulumisa ngayo tshela abantu ukuthi ubani wakabani uhlangana naphi nembuzi yami wena tshela abantu ukuthi ubani wakabani uhlangana naphi nembuzi yami wena uyantshontsha wena utshontsha imbuzi uyabona ngishilo ngathi lo mfana nyamazi ngiyayazi le njalo awu njomana kaMgagi yabhebhela umtetsheni ngoba ehlathini enqena amazolo uhlangana naphi nembuzi zami mfowethu nilayisha nobani and futhi maniyitshontsha lezi imbuzi zami maniyilanda laphana esibayeni sami nizilayishela kuphi nilayishela kuphi lezi imbuzi zami ukhonqo ngishilo vele ngathi nyamazi umfana ngitheni Dlamini ngithe umfana nyamazi labafana vele balapha emajazane baqedile imbuzi zami bavele bayalapha esibayeni sami bavele batapa imbuzi zami inkinga yami angazi balayishelaphi yona golo lakho uzilayishelaphi nilayishelaphi imbuzi zami nini nilayishelaphi imbuzi zami nilayisha kuphi imbuzi asilayishela lapha ngishilo vele ngathi nyamazi umfana ngitheni Dlamini ngithe umfana nyamazi labafana vele balapha emajazane baqedile imbuzi zami bavele bayalapha esibayeni sami bavele batapa imbuzi zami inkinga yami angazi balayishelaphi kuphi imbuzi asilayishela lapha emosho yini igama lebhloko uthi block wena mfana ubuya kuliphi block lapha emajazane ubuya kweliphi block lapha emajazane angeke umbuzo angeke ngiuphinde kabili nilayisha nobani ngizongena la endlini khuluma ke mfana uthi uhlala kule nilayisha kuphi imbuzi asilayishela lapha emosho yini igama lebhloko Engxobongo sondezelo uyamuntu majazane engxobongo kuphi majazane engxobongo madoda ngoba majazane mina imajazane ngazi lapha emajingi ngazi ekanana ingxobongo kuphi eblock C engxobongo ukuphi lapha anibukeni imbuzi yami isono kanjani ngayo hayi kodwa bakithi yena mfana wena uthi uzilayisha nobani mfowethu awunoyisibhamu sami lapha endlini yena mfana uthi uzilayisha nobani imbuzi zami wena uthi uzilayisha nobani imbuzi zami Engxobongo sondezelo uyamuntu nilayisha nobani ukhonqo wakuphi ubuza kayiwani mfana wami uzilayisha nobani imbuzi zami uzilayisha nobani imbuzi zami ukhonqo ulayisha nochonco konje ubani uchonco ulayisha nochonco lo wasemaji ulayisha nochonco uchonco wapi lo wakuphi uqonqo wala ngaseni small awunike yami lapha unike utshele nobhuti wakho nginike isibhamu sami lapha ngifuna ukuya lapha kule maqhonqweni wakhona ngiyobheka lo qhonqo wakhona lo ngiyajwayeleka la awunike into yami lapha unginike nekhiye zemoto yami lapha sambe wena siyahamba siyale sambeni